namhlanje liyizwi elakhelwe kakhulu othandweni likaNkulunkulu ethanda umntwana. Ingakho ngizocela ukuthi umzalwane obesifundele earlier asiphinde asifundele incwadi yanamuhla, asiphindele yona njengoba beyifundile, ngoba incwadi ekhuluma ngoNkulunkulu ethanda umntwana. Namhlanje sizoba nenkonzo yokudedicatwa komntwana, ukunikelwa komntwana kuNkulunkulu. Ngakho ngicela silalele kanjalo nalelizwi. Ngiyacela ukuzosifundela asifundele incwadi kaMark 10 njengoba befundile eqala izoqala kuverse 13 aphele kuverse 16. Kodwa ke thina sizogxila kakhulu emavesini awu2 okuqala. Uma eselungile nemic ikhona kuyena, ngicela sifundele. Mark chapter 10 from verse 13 to 16. Basebenza kuye abantwana abancane ukuba baphansi, kodwa abafundi babakhozi. UJesu ebona lokho wathukuthela, wathi kubo, "Vumelani abantwana bezilimi, lingabe enqabeni, ngokuba umbuso kaNkulunkulu ungowabanjalo. Ngiqinisile ngithi kini, lowo nalowo ongawamukeli umbuso kaNkulunkulu njengomntwana kasoze angene kuwo." Wayesebabona wababusisa, ebeka izandla phezu kwabo. Baba wethu ongcwele, leli izwi lakho liphilile, lingamandla ahlulelayo, kube ngokusindiswa kulamukelayo, kube ngokwahlulelwa kulicindezele. Thatha udumo kweNkosi sisazokulalela ngoKristu Jesu Inkosi yethu. Amen. Bangcwele, lesifundo sanamhlanje sisijwayele, ngiyakhumbula nje sisakhulu kwakungabizwa ngoSunday School, kodwa ke ngangiyazi la sasifundiswa khona ukuthi vumelwani abantwana beze kimi ngoba umbuso wezulu kwakuthiwa ke ngaleso sikhathi ungowabo. Amen. Ngalendlela ukuthi size kugcine sesiususile umsoco walelizwi ngenxa yokulijwayela. Inkosi uJesu ifundisa ifundisa eJudea. Lesi sifundo sifundisa ngohlobo lokukholwa olulindeleke kulowo othi uyakholwa. Ngiyazi ukuthi namhlanje sizobheka ingxenye ethize ekhuluma ngomntwana, kodwa mawususibheka sonke sikhuluma ngohlobo lokukholwa oluthize olulindelekile kumzalwane othi uyakholwa, ukuthi makakholwe njenganalokhu ukukholwa lo mntwana. Yize ebekade efundisa ngokukholwa, usenze i-example ephathekayo ukuthi njengoba nibona labantwana ukukholwa kwabo nani kholwani kanjalo, ukuze ningagcine seningene kulento yokuthi nithi niyakholwa kanti seningene kwi-legalism noma ekukholweni anisasindisiwe. Ngakho-ke esizokubheka la, sizobheka lento ukuthi uJesu why enza isibonelo ngabantwana. Why enza isibonelo ngabantwana? Ingani uJesu ebathanda kangaka abantwana athi ibona kufanele ukuthi kubukelwe kubona uhlobo lokukholwa kufanele sikholwe. Ngakho uma kusokwenza isifundo namhlanje ngokunikelwa komntwana, i-dedication yomntwana, ukusetha umntwana apart, umsetha for uNkulunkulu, sifanele ukuyiqonda ukuthi inkosi uJesu ifunelani ukuthi kwenze lokho. Ngiyazi enye indawo kuthiwa kubusisa umntwana. Thina sithi la siyamdedicate umntwana, umsetha apart for uNkulunkulu. I-dedication siyazi ukuthi masikhuluma nge-dedication ezwini likaNkulunkulu ibona yenzika ezintweni eziningi. Kudedicatwa ibandla, kudedicatwa ubonda oluzungeza umuzi, kudedicatwa izitsha, kudedicatwa ikwaya. Kepha thina namhlanje sikhuluma ngokudedicatwa komntwana, umzali noma umalusi wakhe emdedicate enkosini. Uma sikhuluma ngalento yokudedicate umntwana kuNkulunkulu, bazalwane, kuningi ezwini likaNkulunkulu. Kodwa ngiyakwazi mina nawe esikujwayele, esikubona ezwini kakhulu,
siyayazi indaba kaHana owacela umntwana engamtholi wahlushwa umnakwabo waze wagcina ebizwa sengathi ubizwa ngesidakwa ngoba ubesekhuleke engasaphimiseli amazwi kunyakaza indebe kuphela. Siyayikhumbula bazalwane. Uthe uma ngabe esecela lo mntwana wathi inkosi uma ungangipha yena lo mntwana angeke kuze kube ngowami, kuzoba ngowakho forever. Uthe uma esefikile umntwana bayesenza kanjalo uHana, umntwana wambuyisela kuNkulunkulu, emdedicate kuNkulunkulu ukuthi uzoseva akhonze uNkulunkulu. Uma sifunda incwadi ka1 Samuel sifunda uchapter 1 verse 28 wakhona usifundisa ukuthi uHana wabuyela ngempela. Uthe uma ngabe sebuyele kuNkulunkulu wathi njengalokhu ngangithembisile uNkulunkulu ngimnikela kuSimakade ukuba ngazo zonke izinsuku ngaba umuntu omdala ekukhuliseni umntwana, ngaba umuntu omdala osemphakathini, ngaba umuntu omdala ongaphakathi. Epake namhlanje siyazi bazalwane kwani into embi labantwana behlutshwa kubazali. Usathane esebenzisa ama-drugs ukuze ahluthe abantwana abazalini. Ngizowaphinda namavesi ama-13 no-14 ithi base beletha kuye abantwana abancane ukuba baphathe, kodwa abafundi babaphuza. uJesu ebona lokho wathukuthela, wathi kubo melana abantwana bezekile ungabanqabile ngokuba umbuso kaNkulunkulu ungowabanjalo. Yabona uma ufunda lelizwi uma ethi vumelani abantwana bezempilo, mina nawe sithatha kalula nje lokho. Uma sithi baletha abantwana abancane sithatha kalula. Uma ufunda leyambe ukuthi bathiwa abantwana abancane, ufunda utadisha neligama labantwana abancane. Abantwana abancane ngempela kukhulunywa ngabantwana labesibabiza thina ukuthi usana. Mayikhona wazi usana umntwana ngakanani, mekhona nje wazi umntwana ngakanani ubizwa ngosana. Siyazi ukuthi kufike kube usana ngelinganisa bese kuba khona lobo umntwana babizwa ngezigaba zakhe. Usana kangakanani? Awuphinde kuliswele ukuphathwa umntwana uphathwayo uthini manje? Khona bekhuluma ngani? 0 to 12 months. 0 to 12 months. Usana bazalwane usekhona yini eyikhulumayo yenzisene? Useyakwazi yini ukuthatha i-decision yokuthi ngizohlala manje? Useyakwazi yini ukuthatha i-decision yokuthi sengifuna ukudla futhi akufisa ukudla lokhu, ngifisa ukudla lokhu? Hayi, akakalwazi anithi. Buka leli vesi yashoyo ithi abantu basebeletha kuye abantwana, okusho ukuthi baletha izinsana ukuba baphathe kodwa abafundi babaphuze. uJesu ebona lokho wathukuthela wathi vumelani nabantwana bezempilo ningabenqabeli ngombuso kaNkulunkulu wabanjalo. Ithini leyo thina? Ithi njengalangalesi asikhathi okwenzeka ngaso lento ukuthi uma umntwana ezelwe ebese ama-rabbis bekuyiwona abema-leaders ezenkolo kumaJuda, bekuthi uma kuzelwe lo mntwana ebese kufunwa irabhi nje eyaziwayo noma enkulu bese kuthiwa akuyona ebekisa uNkulunkulu. So labantu bebengenzi into entsha uma beya kuKristu ngoba sekuyaziwa bebemthatha njengerabhi. Uma beyabuye behambisa abantwana bebenza into ngisho abafundi bakaKristu abebeyazi. Kodwa uma sifunda la sithi izwi babanqabela empeleni abafundi abanqabelanga ukuza kwabantwana banqaba ukuthi abazali balethe abantwana. Uyabona ivesi ukuthi uthi basebeletha kuye abantwana abancane babaphathe, kodwa abafundi babakhuza
Ingoba ngokuba abantwana bebesebancane kakhulu ukuthi kusenelezimo abanayo. Bancane kakhulu ukuthi sekunama-decisions abangawathatha abantwana. Futhi-ke nakamanje kwalo, yabona ukuba angahamba uJesu ngoba it was yabona mina ngiseduze kamfundisi ngoba sakile ibona leyo nto leyo. Mina ngiseduze kamfundisi uJesu. Bekuna leyo nto ngaleso sikhathi. Bekuzwa letha kubaluleka kuni ngokwabo ukuthi kuzingane kulo muntu obaluleka ngakho. Yinga esinye sezizathu ebezenza bangabahlonile abantwana ukuthi ababalulekanga labantwana ukubangeza uKristu yini abazofika bayenze. Abantu abafanele kuzwe uKristu abantu asebekhulile, abantu abacabangayo, abantu abazocontribute meaningfully kule ministry kaKristu ngokwabo. Kodwa uma uyibuka lento Inkosi uma ibona benza kanje uverse 14 uthi inkosi ithi mayibona lokho yathukuthela yathi bavumelene abantwana bezekini ningabenqabeli ukuba umbuso kaNkulunkulu ungowabanjani. Yayibona lento yokuthi inkosi mayithukuthela ibona lento abayenzayo inikeza ama-instructions amabili. Instruction yokuqala yokuthi labantwana bavumelene. Labantwana bavumelene. Instruction yokuqala. Instruction yesibili ukuthi kusale ukuba yimigqoqo yabantwana abezalwane. Bavumelene ningabi imigqoqo. Ama-instructions awuthi kuleyo kuqala ukuthi bavumelene ithi bavulelana abazali baletha abantwana. Okokuqala, nina akube nina enivula amasango uma nibona umzali eza nomntwana eza kuNkulunkulu. Okokuqala. Okwesibili, lento yokuthi bavumelene ithi nina yibani yithusi lokuza kwabantwana kimi. Akhona nje ukuthi niyavula kuphela, kepha nina yibani ithuluzi lokuza kwabantwana kimi. Leyanda ukuthi bavumelene isho leyo nto ukuthi vulani, kodwa futhi nina yibani ithuluzi lokuza kwabantwana. Ngifisa ukuthi ungayishiyi lento yokuthi yibani ithuluzi. Lento ithi bazalwane, laba kade beletha abantwana bebeletha abantwana njengokujwayelekile, kepha basebaletha abantwana ngemini okhulwayo okungukuthi kungena umzali ngemuva uze kuleli bandla ngokufuna ingane yakhe yazane noKristu. Ebese sibuka umzali ukuthi angeke nomzali aze abe acontribute meaningfully ngakho sizombloka ngesikhathi sibloka umzali sithathe umntwana samkhosabelasha. Thina ngenxa yokukhula kwethu sibhekana thina sodwa kubazali singabheki ukuthi izinqumo esizithathayo ngalo mntwana ngenxa yalezi zinto esinazo nomzali wakhe nomntwana simbloka ekwazini uKristu. Ithi thina siyibandla okufanele ngabe sibamathuluzi okuletha abantwana ithuba themali zipresenta lokuthi isilethe umntwana embusweni kaNkulunkulu ngokwamukela umzali sakhetha umngane yamathuluzi okuletha abantwana kuKristu. Uthi okwesibili njengoba ngithe amabili amapoyinti, okwesibili ukuthi ningababhloki, uthi nisanokubuka ukubaluleka komuntu. Bhekani ukuthi uKristu uthi okunjani ofanele ukusakhile. Ningabheki ngaphandle, bhekani ukuthi uKristu uthini ngaphakathi kanjani. Ningabheki ukuthi akakwazi ukuthatha izinqumo, ukuthi uKristu umbuso wezulu ngaba kanjani. Kanti kanjani bazalwane masithi akakwazi ukuthatha isinqumo, akakwazi ukwenza lutho, then why uKristu emthanda kangaka umuntu akakwazi uzomenzela umuntu ongakwazi ukuthatha isinqumo. Lento ithi uma ethi umbuso wezulu ungowabantwana abanjani, ithi umntwana ithemba lakhe lonke lisekutheni umuntu engihleli kuye iphela.
ungiphethe ngesandla esisodwa ngiphephile, ungiphethe ngomunwe ngiphephile. Ithemba lakhe lonke lithi ayikho into engazenzela yona mina ukuze ngiphephe phambi kwalomzali esandleni sikamzali ungiphethe, kepha uyena ungenza lokho ukuze ngiphephe. Ingane lusana akakwazi ukuthi uwena umfundisi ukuthi mama ya ebesishone yonke. Uma wena uyifundisa inhlamba izosho inhlamba ingane izofunda ukusho inhlamba. Ngoba konke okuvela kuwe njengomzali, every inch yengane ithi ingane izokubamba njengesponge uright ukuphuma kumuntu right. Now, ithi lento uthi uma ethi umuso wezulu kungowabanjalo, ithi njenganomntwana ethemba umzali, njenganomntwana engakhweshini evela kumzali, njenganomntwana ethi akekho omunye oyovela wena impilo yami ngaphandle komzali, siphinde kuba njalo nathi masukristu. Asikho lesingakhweshini. Yabona ukuthi isikole siyakhweshini. Ithi ngesikhathi kuthiwa uKristu akasiyi uNkulunkulu, thina sekuNkulunkulu othe uKristu uNkulunkulu. Futhi siyabona kusukela ekuqaleni kuze kuyofika ekugcineni kwezwi likaNkulunkulu ukuthi uKristu uNkulunkulu. Siyathemba. Ngesikhathi bebeka zonke izinto abazibekayo thina sithi siyathemba lokhu kushiwo nguNkulunkulu ezweni lakhe. Asikweshini. Now, asibuyele kule ndaba yokuthi umntwana kufanele anikelwe kuKristu, adedicate kuKristu. Ithi lento thina bazali, thina mphakathi, simele ukuthi umntwana senze isiqiniseko sokuthi siyamvulela umnyango ukuthi akhule ukufunda. Ngizokhuluma-ke ngathi thina esingabazalwane esihleka. Inkosi uJesu ithi njengoba umntwana emncane kangaka, thina sithi ayisemncane kakhulu, ayikho into asangeka. Ake ngikukhuluma ngoSunday school, asekho uSunday school. Uqala ku-grade 1 bazalwane. Uqala ku-grade 1 ekushone phezulu, ufunde nabantu abakhulu ufundise ku-grade 1 ekushone phezulu. Akwandile uma ukhona kuthiwa kune-Christian nursery la kuzokhuliswa khona abantwana abasebancane, noma bedlaliswa badlaliswe ngezwi likaNkulunkulu, noma efunda engafaka athi efunde ukuthi mama dada afunde ukuthi Kristu. Akwandile ukuthi kube nesifundiso sinjalo. Kepha uma ufunda lelizwi ukuthi wayefuna ama-infants, ukuthi uJesu um-infant seyiredi yokuthi ngingatshala kuyona ngitshale izwi likaNkulunkulu, and lokho kutshala kufanele kube yini abazalwane. Laba bafundi barepresenta abakholwayo, uKristu usabangwe abakholwayo. Labafundi barepresenta abakholwayo ukuthi labantwana njengoba beza kwi-community yamaKristu ngakho bafanele ufike bayithole. Bese sithi nasithi mangabe sifika phakathi enkonzweni bazalwane ngikhuluma nje kwakudala siyayazi. Siyacela ukuthi wonke nje omama abancelisayo bahlale lapha ngasemuva ngoba angifuni ukuphazamiseka abafundisi. Angithi bazalwane, angifuni ukuphazamiseka abafundisi abahlale lapha ngasemuva bese kuthi abantu baye kuSunday school. Akukho wrong bazalwane ngizwa, akukho wrong. But umbuzo uthi senzani ukulekelela lowa mama nalowa mntwana ahleli naye ukuthi akwazi ukutshala lesi sifundiso sikaKristu nomntwana esahleli naye egumile lapha emuva kokuthi lapha emuva. Yimaphi ama-means enziwa yimandla ukuthi labantwana itshaleke lento nomntwana esemncane. Uma kungukuthi lo mntwana infant uchaze kahle umama uthe 0 to 12 months. Okungukuthi umama esadlala ngengane yakhe emtshela ama-gynecologist emtshela ukuthi umntwana uyezwa eseswini emdlaleni ukuthi wena ungumntwana kaKristu
wena uzokhula ube yiwe shipha wena masuzele udlala ngalezo zinto kuze umntwana uzele uthi uKristu masefikile sikhuleka lapho uready ukuthi abhekise hayi thina sizoqala masuqala kusina 6 years bese siqala siyafundisa already ama-cartoons aseyitshayile imfundiso kaSathane kunama-cartoons othi ngusho wabo akukho uNkulunkulu kulento ingane le u0 to 12 months siyakwazi ukwashayelisa ama-cartoons kaSathane thina simlahlile haleluya asikho bazalwane sisholo ukushiyoliswa kepha kungalelo masukala uthi ingabaqabeli asibuke ukuthi obani abama-stumbling blocks abebe ngama-stumbling blocks kube abakhuluwayo abahamba noJesu abasaba noJesu futhi akusizingane abantu abadala futhi akusibo abantu abadala abantu okufanele ngabe lesifundisa abazamele uKristu sebeyaqala bayazivelela bona abantu abayithola njengoba sesishilo ukuthi nathi senza kanjani kwenye inkathi sithi usemncane akakulungile. Now, njengoba sishilo bazalwane ukuthi sizongena isifundo namhlanje. Sizongena kulesi sifundo kepha ngoba kungenxa yokuthi umntwana abazali abazomdedicate enkosini nasiphelele. Asikwazi-ke bazalwane ukuthatha ngenxa yokungaqondi kwabafundi bakaKristu. Nathi sesenze kanjalo abantwana singabainvayithile. Asikwazi futhi ukuba singabi amathuluzi oku-invayitha abantwana emsebenzini kaKristu. Iyona nto leyo esiyizele. Bazalwane ngingayikholwa. Niyazi ukuthi umpostoli Paul mekhuluma noTimothy uthi kuTimothy uve ku-chapter 1 ka-2 Timothy uverse 5 uthi nje ngithi uma ngicabanga ngokukhulwa kwakho ngize ngizokuhlengezela izinyembezi siyayazi lithi athi uma ngikhumbula ukukholwa kwakho futhi engazile ukuthi akuqali kuwe kwaqala kugogo wakho uLuwisi kwaze kwagcina kuma wakho uLuwisi ukukholwa kwakho ngiyakubona futhi ngiyakubona lapho kusuka khona abesethi uma ngabe fika ku-chapter 3 wayo useNtimo athi kusukela kuverse 14 athi-ke ngelesi sizathu wena Timothy bambelela kulokho okufundile wakholwa wazi ukuthi ukufunde kubani asibambele uverse 14 ka-2 Timothy chapter 3 uthi babambelela kulokho okufundile wazi ukuthi ukufunde kubani lo mntwana okhulayo is-infant ekhulayo uma nalesi sifundisi ezokhula naso ikhula nesifundisi sikayo as a parent ungama uqine ukuthi noma ehamba enyengantela kodwa mina ngatsha uKristu ungakusho ukuthi wakuqala efike emhlabeni uzothi ngelinye ilanga mawuyekele lithuba likaKristu alishilo lika-0 to 12 kuya phambili uthi uyamkhuza umntwana athi mina kancane mancane sengize ngaba na-6 years awukazi usho lutho kepha bangitshelile laphaya ukuthi ngifanele ukuziphatha kanjani futhi ngiyabezwa ngoba into yabo ngiyayibona esho kwabangakhuluwayo ney'ngane zakhona ngiyazibona zifake amabhengela anoboya iy'ngane zakhona ngiyazibona futhi ngathi izinto zazo ziyenzeka nami ngifuna izinto zami zenzeke njengabo ma ngithi ngiyazibuza zithi abazali bazo bafundisa kanjani awukathi ukuthi wena azi ukuthi isifundo wasifunda uverse 15 uthi azi ukuthi kwasemntwaneni wayazi imibhalo engcwele. Now umpostoli Paul ukhuluma nomuntu osesindisiwe okholwayo uthi yazi ukuthi wayazi imibhalo engcwele wayazi imibhalo engcwele kumaphi wayazi ephuma kugogo nomama ithi lento abazali asiyitshale ukuze akhule nayo uthi ayazi imibhalo athi noma akayiphili kodwa
kwathiwa ngelinye ilanga izimo ziyomvukela besethi isikhali engisiphethe engasinikwe ekhaya umbhalo ongcwele ake ngiphile ngawo ukuthi ngizophilela and yes uyophilela futhi. Lithi maliqhubeka le verse lithi leyo mbhalo engcwele owayazi emntwaneni inamandla okuhlakaniphisa kube insindiso nokukholwa kuKristu. Ngiyabona le ithi uma umntwana ezozwa ngevangeli lensindiso alikholwe akaqalisa lihambe ngasho ukuthi ivangeli ngelinye ilanga ngenza isibonelo ngithi umntwana ekhuleka umzukulu aphindaphinde amagama athi egameni likaKristu amen egameni likaKristu siyakholwa egameni likaKristu. Ngelinye ilanga ngamuze sithi egameni likaKristu ikreshi isambe kahle egameni likaKristu. Uyayibona ukuthi iyakhula le nto ikhula kuyena ngaphakathi lento ayiyenzi sense. Kodwa lento ithi imfundisa ukuhlakanipha kokwazi imibhalo okuyoba insindiso ngelinye ilanga uma eseyikholwa lento aqale kuyisho engazi ukuthi ithi lalela ithi ukwazi imibhalo enamandla yokukholwa kuKristu. Lamhla seyihlaziya lento akade uyishangayazi esebona ukuthi powerful kangakanani ukusondeza yena kuNkulunkulu. Uyothi thank you Gogo, thank you Baba, thank you Mama ukuthi washo lento engangayazi namhlanje it's very. Lento ithi bazalwane uma ungakwenzi ithi inkosi yathi kuthela uma bevinjwa abantwana ithi uma singakwenzi siyayithukuthelisa inkosi. Uma singakwenzi lokhu siyayithukuthelisa njenganalokhu uKristu athi ukuthelela abafundi ngalesi sikhathi uyasithuthelela nathi uma singakwenzi lokhu ngoba lokhu asithume bona ukuthi siba mathuluzi sibavulele abantwana bangene bazane naye bazane naye asikwenzi kepha sithi singabantwana singamalungelo ngenyuwana. Ithi lento bazali now that you know ukuthi uKristu akafuni umntwana onasisiye zimama akafuni umntwana ona7 years and 50 esisho grade 8 high school yakada akafuni lapho. Now this is yazi ukuthi umfuna e0 to 12 months usiqale lapho wenzani uzokwenzani ukusondeza umntwana sewuyakwazi manje. Now that thina manje sesiyazi ukuthi simele kuba mathuluzi sizokwenzani going forward ukulekelela abazali ukuthi bakulethe abantwana ukuthi uyabafuna bafuna abancane baze bakhule babadala. Ithi lento ke umzali noma ngabe bekune opposition engakanani ebikwenza ukuthi ungakwazi ukungena ebandleni efundisa isifundo ngoKristu esiphilile noma ngabe bekune opposition wayikhona umuntu uvula umuntu ungena sakufuni wena kepha ufuna uKristu futhi ihambi yedwa ngaba nomntwana umntwana ngihamba naye uyena thina uKristu akazange usisa abazali uma ngabe labantwana sebefikile abazali kade lokho ukuthatha abantwana masufuna verse 16 noma usisa akusasa uthina banga ithi lento noma ngabe ukade unenkinga kangakanani nomzali othize ngalendlela ukuthi bese saba yosho ukuthi akangezi bese saba yimndena ahambe yolungisa ngenxa yokwazi ukuthi uphethe umntwana kufanele azale uKristu ayikho ngawe naye ingawe uletha umntwana uKristu. Haleluya. Ngalesi sizathu bazalwane ngizocela umndeni wabangcwele uNkulunkulu abeke enhliziyweni yabo ukuthi kube nokudedicate umntwana. Sizomdedicate umntwana yibo abamdedicate uKristu. Thina singofakazi kepha sinerole okumele sidlale esibani ukuthi lo mntwana abamdedicate asizukwenza ngoba basubenzisa abafundi bakaKristu sibloke indlela yabo yokwazana noKristu. Asizuyibloka direct umntwana
asizulokha indirect ngabazali baze bagcine bengasayi ukukhoneni kukaNkulunkulu ebesifipana umntwana. Thina siyibandla sizoziqiniseko sokuthi sivukosa. Noma ngabe ulimele baba noma uzali ngoba lento ayikhona. Mina sengaphathi usuku kaNkulunkulu. Ingalo umntwana okusafanele athole isifundo azi ukuthi wasifunda obani, wasifunde SAF obaba nomama nosisi nobhuti. Athi manje sekhulile athi ngokuhlakanipha okwazi izwi likaNkulunkulu abesefika ithindisweni uma ekhula. Iyona nto esizoyenza njengamanje uma ngabe singakwena. Ayikho ngathi bazalwane ingumntwana, kepha ine-responsibility esinikiweyo. Ngizocela-ke i-worship team iqale iculo ebese umndeni womncwane uze ngaphambili uze nomntwana bese kuthi obaba beze ngaphambili abefundisi ukuze silule izandla ubusiswa umntwana nomkela umntwana sikhuleke. When see, oh,